Unyaka ka 2016 umdala wezinsuku ukhulume nami ukuthi is the year of God's favor. Tshela umakhelwane ukuthi makhe 2016 is the year of God's favor. Ngilomuntu othanda ukuthi mangikhuluma nendaba ngihlale kuyo ngilandelele izingene emntwini. Uma ngabe ngamosha udokotela ke sithina mesonkozweni. Hawu udokotela indaba uNkulunkulu makayibeke kuyo akananqaki uzoyibeka izingene nize niyizwe. So nami ke ngasithatha kuyo lesiphiwa ke sithina mesonkozweni. Ngakhuluma ngefavor ngaze kuphelele inyanga ngaze kuphele no February until uzuyibona ifavor empilweni yakho. Ake ngibona abaready ukubona ifavor kulonyaka bake bathi izandla. Lonyaka ophelileyo uNkulunkulu wakhuluma nami ukuthi 2015 is the year of God's intervention. Unyaka wokungenelela kukaNkulunkulu. And simbonile uNkulunkulu engenelela. Komente balulekile ukuthi uma uphaswa loldobo asikhulumi nje ukukhuluma. Kodwa suka silanda message from above. That is why umangithe is the year of God's intervention. Angishumayile nje ukuthi nibusiseke. Noma ngibe ibridge ukuthi abantu baphumelele. Message uNkulunkulu anginikezela yona. Ikala ihle mina ngikhala inyembezi ngedwa. Ngithi Nkosi ngenelele empilweni yami. Phela 3 months 4 months ngithi Nkosi ngenelela. That is why message uNkulunkulu ayibekile enhlizweni yami. Uma wena ungayikholwa mina ngiyakholwa yini. That is why nami yangisebenzela. Yazi lonyaka ophelileyo uJofu ungenelele. Buza umakhelwane makhe ngabe ungenelele kuwe na. Yazi ukuthi makuyophela unyaka izinto uNkulunkulu angenelela kuso ngabala ngase ngahluleka. Kathi Nkosi uwena ngonyaka wodwa ngathi nembala ungumlomo ongathethi manga. Ungenelele Nkosi. Ngithi mangibukela ufakazi. Ngithi nembala uJehova ungenelele. Thema kuzophela unyaka uNkulunkulu washaya step ukuthi bokunyaka wokungenelela kwami. Wathi uNkulunkulu, you are the best man of the year. Not the Mpumalanga, not the Gauteng, but the South Africa yonke. Shaya uNkulunkulu izandla. Because bokunyaka wokungenelela kukaNkulunkulu. Izinto uNkulunkulu asenzile siyamangalisa. Ngendlela uNkulunkulu asebenza ngayo kuyamangalisa. Uma ngangenelelanga kuwe mina kimi ungenelele. Ngoba mina imessage ikali ishumayise mina kuqala. Uyabona lena yalonyaka yonyaka wefavor. Bengikhala inyembezi. Ngithi Nkosi ingabe le favor okhuluma ngayo ingabe yiyo lengiyaziyo uthi uNkulunkulu yiyo. Ngithi Nkosi njengoba ngiyibonile empilweni yami kusho ukuthi ke izophinda kulonyaka phezulu empilo yami. Wathi uNkulunkulu nalabo abazokholwa ile message bazoyibona ifavor ezimpilweni zabo. I pinujela umakhelwane ithi makhe 2016 is the year of God's favor. Favor is my name. Favor is my name. Ayitshela umakhelwane ithi makhe nona igama lami ungalazi ungabe usakhathazeka. But from today, from tonight, igama lami, my name is favor.
Shout favor. Ayitshela umakhelwane ithi makhe ungasakhathazeki ukulazi igama lami. Lo nyaka ka-2016 nginegama elisha. My name is Favor. Everywhere I go, favor goes before me. I get manners with the favor. Funda mnami masinyana. Sithandazele phezu kwaleli lizwi. Isaiah chapter 49 verse number 8. I'm walking power, walking miracles. I live the life of favor. Because I know who I am. On your ears. I'm walking power, walking miracles. I live the life of favor. Because I know who I am. I see Father. I want to favor. I want to favor. This is what the Lord says. In the time of my favor, I will answer you. And in the day of salvation, I will help you. I will keep you, and I will make you to be a covenant of the people to restore the land. Jehova uthi ngiyakuphendula ngesikhathi somusa ngosuku lokusindiswa ngiyakusiza ngiyakukulondoloza ngikubeke ube yisivumelwane sabantu sokubuyisa izwe nokubenza badle amafa achithekileyo uthi kwabasho lapha kukhuluma umdala wezinsuku. This is what the Lord says. In the time of my favor, I will answer you. Ngesikhathi somusa wami, uthi umdala wezinsuku ngizophendula. In the time of my favor, I will answer you. In the year of my favor, I will answer you. Kamanya makama umthandazo ozowenza ngesikhathi somusa, ngesikhathi sefavor. Utumdala wezinsuku, I will answer you. Mhlawumbe ngiyenzeka uthandasile kulonyaka ophelileyo. Kunemthandazo engazange yaphenduleka kule minyaka ephelileyo. Kodwa utumdala wezinsuku kulonyaka wefavor, kunesikhathi sefavor. Utumdala wezinsuku, I will answer you. Nobingaba amadimoni boyethu avalile, nabathakathi kade bevalile, kodwa utumdala wezinsuku ngesikhathi sefavor, I will answer you. Ngesikhathi somusa ngizophendula. This is what the Lord says. The Almighty God, Jehovah El Shaddai, Jehovah Rapha, Jehovah Shalom, the great I am. He is not a man to lie, or the son of man to change his mind. No matter how many promises that the Lord has made, all promises are yes and amen. This is the promise from above. This is the promise from the Lord.
umlomo ungathethi manga. But in the time of favor, I will answer you. Tshela umakhelwane ukuthi imthandazo yakho kulonyaka iyaphenduleka. Ngithi mina noma bathakathi bangavimba bangavala base badunuse emzini wakho bemabhunabhuna, kodwa ngithi mina kulonyaka imthandazo iyaphenduleka. Shout favor! Shout favor! In the time of my favor. Yabona kulonyaka tshela umakhelwane lonyaka unyaka wokuqela. Lonyaka unyaka wokuthandaza. Kuyoze kumangala abantu. Bathi kanti wena ukhonza uNkulunkulu onjani? Bathi mustani sonke siphatha amabhayibheli. Sonke siyathandaza. Kodwa sengathi uNkulunkulu uzwa wena wedwa. Sengathi uNkulunkulu uphendula wena wedwa. Ube soyabatshela uthi favor. Ngonyaka wefavor. Ngesikhathi sefavor. Uthi umdala wezinsuku, I will answer you. Usathane efuna noma engafuni, amadimoni ethanda noma engathandi, uthi umdala wezinsuku ngesikhathi sefavor, I will answer you. Engathi singamemeza sithi phendula Jehova, phendula. Ake sithi phendula Jehova, phendula. Uyabona kulonyaka dokotela sengathi ngizomuva from city to city, from town to town, from province to province. Ngimemezela into yodwa, ngithi phendula Jehova, phendula. Engathi le imvuselelo zalonyaka ngingase nginike isihloko ngithi operation phendula Jehova, operation phendula Jehova. Ake umemeze ithi phendula Jehova, phendula. That is why Sussex said, ngithi mangitshela abazalwane Sunday, ngathi mina ngifuna babhale izicelo zabo, kodwa le izicelo mabayibhala babe namaphepha awu2, because lele linye bazolishiya ekhaya, noma uliplaka ku-headboard noma uliplaka ngemva kwesivalo, kodwa ubhale zonke izicelo zakho. Ube soza nalele linye kusasa ekuseni from 7 to 9 esekunda masiphuma sibe sesibuya la. Ngithi mina usoza nawo lo mkhuleko wakho, uzowubeke altar, uzowubeke pulpit, sizoya kuNkulunkulu ngezwi lakhe ukuthi Nkosi uthe wena in the time of your favor you will answer us. Sithi phendula Jehova, nasicelo nasidingo sabantwana bakho. Ake umemeze ithi phendula Jehova. Lorabo shaka la bayende. Sasa ngizabe ngihamba phezu kwaso. Ngithi mina kulonyaka, lonyaka wefavor uzabulo ukuthika kuphela. Uthi number 2 sekaphenduliwe. Uthi number 5 sekaphenduliwe. Uthi number 10 sekaphenduliwe. Uthi number 20 sekaphendulile. Ake umemeze phendula Jehova, phendula. Ngiyabathanda abantu abakholwa izwi. Ngikhulume lapha eGoli Sunday, kodwa Wednesday besokufaka somunye. Uthi mina Bishop uthe ukhuluma Sunday eBula Park, mina ngakholwa. Same time ngabhala zonke izinto, ngabhala ama-page ayi2, ngathi lena ngiyanayo Sunday, kodwa Wednesday kade sofakaza. Uthi simanga Bishop sengiqalile ngithikile namhlanje ekuseni
okunye bengade ngikubhalile sekuphenduliwe. Ake umemeze ithi phendula Jehova, phendula. Ayikho into engahlula uNkulunkulu. Akusho umdala wesizwe. Angazi noma leli verse ngilizwa kahle na. This is what the Lord says. In the time of my favor, I will answer you. Kuzomangala abantu bathi wenza ngani? Tshela umakhelwane ithi favor. Kuyomangala abantu bathi kanti wena uthandaza uNkulunkulu onjani? Batshele ithi favor. Ngisesebandleni ngiyakhumbula dokotela kufika omunye umfundisi omdala. Ngisesasemsofuko uza kimi. Uthi enhlapho ngisesenzi uthi akusitshele kanti wena uthandaza muphi uNkulunkulu. Ngoba singabafundisi sonke. But why engathi uNkulunkulu uzwa wena kuphela? Why engathi uNkulunkulu uphendula wena kuphela? Ayitshela umakhala ithi favor. Ngoba yabona uma ukholwa yifi, uma ukholwa ukuthi unyaka wefavor, uthi umdala wezinsuku, I will answer you. Bazokubuza nawe bathi musitane siphatha amaBhayibheli afanayo. Sithandaza kuNkulunkulu ofanayo. But why engathi uNkulunkulu ulalela ama-GNF kuphela? Batshela siphethe indoda enombono. Ubuye ne-message from above. Wathi unyaka wefavor. Tshela umakhelwane uyabona lo nyaka unyaka wokuqapha into zakho makhe. Abanye uzothi uthandaza ekuseni, ntambama uyabakuphendulile. Abanye uzothi ungakathi amen, kuyabusemngena i-message. Abanye uzothi ungakathi amen, kuyabusemngena ifone ephethe impendulo yakho. If you believe, shout yes. Shout favor. Unyaka wefavor. Unyaka wefavor. Uthi Jesu ekhuluma ngelinye ilanga. Uthi the Spirit of the Lord is upon me, and He has anointed me to preach the gospel to the poor, good tidings to the poor, and to proclaim liberty to those who are in captive, and to proclaim the year of favor. I want to favor. Ingakona namhlanje lapho dokotela celebrate khona 57 years emthathile uJesu kwiministry. Ngizomemezela namhlanje. I'm here to proclaim that 2016 is the year of God's favor. Ngithi mina ngizomemezela ukuthi 2016 is the year of God's favor. The favor of God will come upon your life. The favor of God will surround your life. Everywhere you go, the favor will go before you. When you are favored by God, everything that you do prosper. Shout favor. When you are favored by God, everything that you touch turn into gold. Shout favor. When you are favored by God, there is no weapon that is fashioned against you that shall be able to prosper. Shout favor. When you are favored by God, your enemies will come in one direction, but they will flee away in 7 directions. Shout favor. When the favor of God is upon your life, you shall be the head, not the tail. Shout favor. When the favor of God is upon your life, you shall be on top, not beneath. Shout favor. When you are favored by God, you shall move from favor to
favor. Tell umakhelwane uzobona ifavor kulonyaka. Ngikhuluma mina ngefavor. Akothi make, my name is favor. Yabona nomuntu akubulisa ekseni ungaloku uthi ngiyazama buza umakhelwane uzamani. Uma umuntu ekubulisa ekubuza ukuthi how are you umtshela ukuthi I'm blessed and highly favored. Tell umakhelwane uthi make, I'm blessed and highly favored. But to proclaim the year of God's favor, to proclaim is to speak out with your mouth, is to confess with your mouth. That is why the Bible says, you shall proclaim a thing and it shall be established. You shall decree a thing and it shall be established. Because the favor ikusebenzele. Tshela umakhelwane khulume. Ekseni uvuka uthi I'm favored. Ngathi ngiyakubona uyobheka isibuko sakho uthi I'm favored. Ekseni uthi uyofuna umsebenzi Monday uthi I'm favored. Ngathi ngiyakubona nigcwele nifola uma ifavor iphezulu kwakho bazokhipha phakathi kwabantu bakuza nabanye bathi wenza ngani uhamba yithinyana. Shout favor. Tshela umakhelwane yabona kulonyaka akusingomshado ake nililizele bomama ake nililizele yabona unyaka wefavor. Tshela umakhelwane makhe noma ungasiyelo bone don't worry uyashada kulonyaka. Shout yes. Shout favor. Yabona my favor iphezulu kwakho. Yabona my favor iphezulu kwakho. Tshela umakhelwane ithi make kulonyaka uzodrive imoto ongadeserve ukuyidrive. Shout favor. Ay yazi ngakhuluma ngefavor ngaze kuyovala. That is why lithi iBhayibheli choose favor rather than silver and gold. Choose favor. The word of God is recommending favor. Ukuthi kunokuthi ukhethe silver negolide khethe favor. Because kunezinto imali engeke isenze kodwa ifavor izosenza. Ngithi mina ifavor izokufaka kwiposition ongaqualify ungena kuyo. Shout favor. Mangala sawungeni njengenye indoda okubhiza ukukhulunywa ngayo but lo muntu musakanayo imetric ungene njani. Shout favor. Shout favor. Shout favor. Abantu kade banama qualifications bahlulekile beyishona phansi le company kodwa kwangena indoda ene favor wayiphakamisa le company babona sekulate ukuthi nomuntu akanama qualifications kodwa masithi siyabheka uyiphakamisile le company. Shout favor. Ngithi mina kulonyaka uzohlala endlini ozoyimangalela ngawo. Hayi mina ngiyakholwa. Wena ma ungakholwa mina ngiyakholwa. Wena ma ungeke uhlale kuyo mina ngizohlala kuyo. Wena ma ungeke uyidrive mina ngizoyidrive. Mina ngishumayizwe nakuphela ngishumayisa mina. Ngifuna ukuthi le favor uthunyaka kuphela. Uyabona lo nyaka ongenela kaJehova ngibale ngaze ngahluleka. Ngathi inkosi kanti uyamangaza.
ngazi ukuthi ngibala ilist engakanani ngathi Nkosi uwe lo phela isandla sakho lesi manje nakulonyaka lo ifavor mina ngizoyibona buza umakhelwane makhe uzawusala ke wena lokuthi vele ubhisa uba nemessage yonyaka mina izangiphakamisa le message yonyaka wena uma ungakholwa yini ngiyabonga ukuthi no nengeke kube kade ishumayela izolo uphelepele ushayela izolo la naye wathi uNkulunkulu ubeka imessage yefavor kulonyaka kwaba iconfirmation uNkulunkulu washaya istem shout favor nodokotela uthe qala on Monday wakhuluma ngomusa shout favor noma ifakaza ngabantu uyabona kuyoze kufika abantu la uhlala khona bafike babuze wena bathi ngabe umama walapha kulomuzi ukhona na abakubona umama lomuzi bababheka lomuzi babheka wena baqaba ukuthi uyikitchen girl kanti umuzi wakho shout favor mfuke bazofika ku baqabanga ukuthi mhlombe lo muzi okuwo uyi garden boy bafike babuza bathi ngabe ubaba walomuzi ukhona shout favor yabona uma sikhuluma ngefavor ifavor izokuthatha la ifavor ikubekela ngithi mina ifavor mayiphezulu kwakho the favor of God will cause your enemies to honor you. Tell umakhelwane kulonyaka izitha zakho zizokuhlonipha makhe. When the favor of God is upon your life, those who hate you will begin to love you. When the favor of God is upon your life, those who oppose you will support you. If favor beyihleli kubantwana bakwaIsrael elithi iBhayibheli uma bephuma eGibhithe izitha zabo amaGibhithe abanika isiliva abanika igolide abanika imfuyo izitha buza makhara uready makhe ngoba kuzoza umuntu kade angakufuni kuzoza umuntu kade akuzonda buza makhara uready makhe ukwamukela into zakho uyabona leli verse uNkulunkulu athi uzotransfer ingqebo yabezizwe ayilethe kwabangcwele bakhe sengathi ibandla kulonyaka lengavuleka amehlo because isipho sakho sizosa ngepackage wokade ungayilindelanga nepromotion yakho izosa kunabantu abazoseba kunika imali ayisole after athi ngimnike njani okusalayo ukunikile kunabantu abazokunika umsebenzi ebekade beshaye phansi bathi angeke uyithole le promotion angeke uyithole le tender angeke uthole lo msebenzi kodwa kule nyaka wefavor the Lord will cause your enemies to honor you. Shout favor. Ngithi mina ifavor kaNkulunkulu will move you from the pit to the palace. Uzimakhelwane are you ready makhe? Ngithi mina ifavor mayiphezulu kwakho izokumove from the prison ikufake palace. Shout favor. Washo omunye khuluma wathi favor is not fair. Tell umakhelwane ukuthi makhe favor is not fair. Bengisabatshela lapha kuleli viki sometimes nabo mama bayazi nabo ngesikhathi kunabantwana bakhona lo ngathi umthanda kakhulu nawe awazi kuyasenzakalela especially laba bama last born ake ngibona ama last born akhona
Manasibone hey waphela amini esontweni ake sithina nami ngikhuluma kahle uma ngiyilasibona ake sithina mesokosweni ilasibone nokuthi ithandathandwe noma ishawishawa kancane 1 2 hey laba abanye bayabhaqabulwa mana hayi jealous now uready ukwamukela ifavor kulonyaka kithi mina ifavor izokuthatha emgodini ikubeke palace nawe uzozimangalela uthi inkosi ngabe yimi lo kodwa ngithi mina mangabe uyakholwa sesiyathandaza abazokhona ukuphumelela abangakhonanga mfundisi umfukeni nodokotela abakhona ngiyaqela nabeke beze nale izicelo zabo sike sizobekwa la kokuthandaza sithandaza ngaleli verse. This is what the Lord says in the time of my favor, in the year of my favor I will answer you. Ake sithi phendula Jehova phendula. Siya kuNkulunkulu ngezwi lakhe sithi Nkosi akusiphendule kulonyaka. Nazi izicelo zethu. Ayitshela umakhelwane lonyaka uyasebenza makhe. Ayitshela umakhelwane lonyaka uthola ipromotion. Ayitshela umakhelwane lonyaka uba permanent makhe. Hayi uJesu naye wamemezela econfirma izwi lashunyayelwa elakhulunywa uIsaiah 61 eliconfirma encwadini kaLuke chapter 4 to proclaim the year of favor. Siphakameni ngezethu inyawo. Akubulisa umakhelwane uthi hello favor. How are you favor? Ekseni uvuka ifavor ihlala phezulu kwakho. Kune favor uNkulunkulu afuna ukuyehlisa bengicela umuntu angaphumi ungahambi akuvala umnyango. Because kune favor uNkulunkulu afuna ukuyehlisa ungalahlekelwa into zakho sofika ekugcineni. So uthola imessage engaka uphume ulahlekelwe into zakho. Are you ready to receive favor? Ngoba le favor izokwehlela phezulu kwakho. Isaac was favored by God. Lithi iBhayibheli kade kunesomiso. Lithi iBhayibheli kade kunendlala. But because of favor kade ihleli phezulu kwakhe. Abantu kade befa ngapha nangapha. Kade kunesomiso okukhala ngapha nangapha. Kodwa lithi iBhayibheli uIsaac wahlwanyela ngalowo nyaka. Wavuna futhi ngalowo nyaka ngokuphindwe kayikhulu. Ngoba ifavor ihleli phezulu kwakho. Bazothi abantu bekhala ngerecession ngapha nangapha. Uzobamangalela wena. Bazothi abantu bekhala ngokuthi umsebenzi awukho eSouth Africa. Wena umangala uthi hayi. Musi mina ngithola imisebenzi eyi5 leli viki. Ngaze ngadide ukuthi ngithatha uphi. Kanti labantu babuyaphi? Shout favor. Bazothi abantu befa ngapha nangapha wena ngeke ufe. Bantwana bakwaIsrael bahamba for 40 years. Benyathela ngeenyawo. Lithi iBhayibheli inyawo zabazange zavuvuka for 40 years. Bokungekho ogulayo phakathi kwabo. Bokungekho ntengantengayo phakathi kwabo. Elithi iBhayibheli bokungekho even nenyumba phakathi kwabo. Akuthi favor. Uzoyibona le favor engikhuluma ngayo. Uyabona uma ifavor ihleli phezulu kwakho. Bazothi abanye bebulawe icancer. Nawe bowutshela ukuthi uphethwe icancer. Kodwa uma le favor ihlala phezulu kwakho, le cancer izonyamalala. Uma ukholwa shout favor. Basathi abantu babulawe AIDS. Kodwa wena ngeke ufe. Shout favor. Hayi mina ngikhuluma ngefavor. You know ifavor yenza izinto ezihlula abantu. Yenza izinto eziyomangaza abantu. Tshela umakhelwane lo nyaka uzoyimangalela impilo yakho. Nalabo abahleka ngiyabazwela. Hayi mina koko ngibona ifavor kulonyaka. Wednesday uthola ilicense.
tshela umakhelwane uNkulunkulu ushaya istere ukuthi unyaka wefavor. Uma Mgumbi sekamdala kodwa uthola ilicense nini? Wena ungayitshela mina semphelile ngami. Hayibo ithi hayibo makhe. Tshela mawuhlele eduzane kwagogo ithi gogo nawe uyadrive kulonyaka. Hey. Uyadrive na kulonyaka, uyadrive na. Nyaka wefavor no. Shout favor. Ubani okutshela ukuthi somdala wena? Hey ngathi ngiyakubona mama lapha eStandard one. Ubeki L uyibeke. Andimnyama le moto. Hayi imnyama, tshela makhelwane imnyama makhe, imnyama makhe. Bazobuzana bonke bathi hayibo. Yini lokho sikubona? Ngabe uye. Tshela makhelwane ithi favor. So ngifuna ukuthandaza ukuthi ifavor ihlale phezulu kwakho. Ifavor ihlale phezulu kwabantwana bakho. Ifavor ihlale phezulu komndeni wakho. Ifavor ihlale ngisho nakuyizukulu zakho. That is why uthi uNkulunkulu ngomhla ka-29 January uthi Nhlapho hamba ugqoba abantu ubagqobela ifavor e-stadium, Joburg Stadium. Sithatha over 50,000 lesa stadium kodwa ngiyabe ngigqoba abantu ngibagqobela ifavor. Etshela umakhelwane makhe lo nyaka. Bawungakholwa ihlalele wena. Kodwa umuntu okholwayo noma ngaze kuthiwa unayo imali yokuhamba uyokuya eJoburg. Mawungasuka ekseni ngo5 ungene ku N17. Tshela umakhelwane uzofika eJoburg Stadium. Ngikhuluma mina ngomuntu othi mina ngikhathele lesimo. Ngifuna impilo yami mayishintshe. Ngiyayifuna le favor. Kunobaba owatravula from Vosloorus ehamba ngeenyawo. Lo mama uthi abasebenza abantwana bami umkhonyana wa indoda yendodakazi yakhe abasebenzi uthi kunzima. Uthi kodwa ngathi wozana eGNF uBishop uyakhulekela ngolosithathu. Uthi lo mkhonyana athi vela nginamali angeke ngihlupha abantu. Waphuma from Vosloorus wahamba ngeenyawo ku freeway wafika Alexandra sabakhulekela waphinda wabuyela futhi ngeenyawo. The following week waphinde futhi wabuya ngeenyawo. Ngoba uyazi ukuthi ufuna buza umakhelwane ufunani wena. Yazi wena ukakabi senkingeni wena. Ngathi mina mangikhuluma ngathi mina khona bazothola ama message la emafonini manje before ngivala ama message aphethe indaba ezimnandi. Ngithe ngingakaqedi sesizwa thina sokubuya lo mama noma umama ezale the following week uzofakaza uthi akekho umkhonyana wendodakazi yakhe. Ngizombongela namhlanje. Last week uma uBishop ekhuluma uthe sathandaza ubona uza kuyo uzomthinta uthi kanti lo uNkulunkulu njani uthi bona nayo imessage ingibize emsebenzini Monday angazi iminyaka emingaka applya uthi njengoba ngikhuluma nje usemsebenzini uthawukele emveni kweminyaka kumnyama umuntu owazi ukuthi ufunani kuzumakhelwane ufunani makhe. Ngathi ngiyakubona ngomhla ka-29 uthi enough is enough. Uthatha itshali lakho libopha la uthi angifuna ukuhlupha abantu ngingene N17 yothatha ugobo lefavor. Uma ngibuya lapho my life will never be the same. If you believe, shout favor. So
siyothandaza. Uthi uNkulunkulu lithi iBhayibheli, the gates of Jericho was shut and no one was allowed to come in or to go out. But the Lord said to Joshua, I have given you Jericho. Uthi uNkulunkulu kuJoshua, zungezani iJericho kayi7 for 7 days. Ngosuku lesi7 nizungeze kayi7. Uma abapriesti beshaya into zabo, when they blow their trumpet, when they blow their horns, the last long blow, everyone shout. Utumtala wezinsuku, the walls of Jericho will collapse. The walls of Jericho will fall down. Hilokho kuzokwenzeka namhlanje. Sizomemeza ufavor ka7. Are you ready ukumemeza ufavor ka7? And uzothi mawufika ku7 ube sewuyacelebrate le favor izokwehlela phezulu kwakho. Khona izinto eziyodilika. Khona imithwalo eyodilika. Yodilika izifo. Yodilika imimoya. Are you ready? Yazi uzothuma uthi favor. Le favor izogijima njengonyazi. Yehlele ngisho kumntwana noma ingabe usethaven. Lapha khona uzothuma uthi favor. Lapha abantwana bakhe baboshwe khona. Lapho unezinto ezagutshelwa emzini wakho. Kwakhuluma abathakathi bathi akekho zophumelela, akekho zosebenza, akekho zoshada, akekho zothola abantwana. Ngithi mina le favor izogijima njengonyazi, ishise, ibolise imithi yabathakathi. Shout favor! Ngithi mina le favor, ngitshela umakhelwane uzobona ifavor makhe. Kunabantu abazokhala bafundisa kulonyaka bakhaliswa ifavor kaNkulunkulu. Bathi uNkulunkulu uyamangalisa. Ungathathi inja enjengami. Yazi ngithi mangibheka impilo yami, ngithi Nkosi wangithola ngiyisidwendwe, wangithola ngiyuseless, wangithola nginjengenje efileyo, ngingenagama, ngingafundana. Kwathi ifavor yakho iyamangalisa. Shout favor! Ngiyayazi lento engikhuluma ngayo. Impilo yakho iyashintsha namhlanje. Simo sakho siyashintsha namhlanje. Ikhala lakho liyashintsha namhlanje. Ama-finances akho ayashintsha namhlanje. Ngifuna ukuthi mangithi 1 umemeze on top of your voice. Uthi favor. Are you ready? 1 favor. Horobo shakala basi. Mboni favor yehlela imbalenhle yonke. Mboni favor yehlela iMpumalanga. Mboni favor yehlela iSouth Africa. Mboni favor yehlela iAfrica. Mboni favor yehlela umhlaba wonke. Lapha abantu abathi kuzobheda khona eSouth Africa ngeke kubhede. Unyaka wefavor. Lapha abantu bathi umnotho uzoshona phansi lo makhelwane uzokhuphuka. 2 favor. Ngibona abantwana bakho besindiswa. Hayi ngoma uthandaza kakhulu. Akuthi favor. Hayi mina kulonyaka ngibona umyeni wakhe esindiswa.
hayi ngoba ukholwa kakhulu. Shout favor. Phakamisa sakho isandla. Kama kumele ube ready to receive. 3 favor. Boni favor yehla njengemvula. Yes. Say figi. Say corner. Oh. Uthova kupheka ngomusa nawe. Say fikile. Ashas get ready. Because abanye bazohluleka ukuma lapha bakhona uma le favor yehlele empilweni zabo. In the name of Jesus, uma le favor ibathinta. In the name of Jesus, in the name of Jesus, waphila namhlanje, wakhululeka namhlanje, waphumelela namhlanje. Nayi favor, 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 nayi favor all over this place. Nayi favor, nayi favor. Abangathola abantwana kulonyaka, bathola abantwana. Nayi favor. Abadinga umshado bayawuthola. Nayi favor, nayi favor. Indalaba shaka, indalaba kosia, urababa sheke, indalaba, uraba sheke, indalaba sheke kelebe kosia, uraba shaka. Yes, Lord. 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 Yes. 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 Uyamangaza Nkosi yamakhosi. Uyahalalela, uyahalalela. Umudimu uyaphila. Umudimu uyangamlibata kahle. Hayo yathona ngiwena. Ithalaba shaka. Favor upon your life. Favor. Favor upon your family. Favor upon your finances. Favor for your promotion. Favor for your increase. Favor. My favor. My favor. Shout out a piece of one more. Five favor. Abagulayo baphila. Abanezifo siyaphuma kubo.
receive favor. For the last time, khohle ukuthi uzenobani, khohle ukuthi ume phambi kwabani, phakamisa zakho izandla, fane wakha amehlo, ngoba le favor izohlala phezu kwakho. Ungavumi ukuphuma kule ndawo ubuyele emuva ngale ndlela ozoyiyo. Unyaka wefavor lo. Uma udokotela ezocelebrate 57 years ekuministry, unyaka wefavor. Sithi favor ehleli phezu kwakho dokotela, mayihlale phezu kwethu. Ifavor yakuphakamisa ngesikhathi esinzima. Wangena emaphalamenti, wangena endlini zamakhosi, wahlonishwa umhlaba wonke, wahlonishwa nakoLondon. Sibona ifavor phezu kwempilo kaDr. S.D. Gumbi. Ingakho sithi namhlanje le favor ehleli phezu kwakho mayihlale phezu kwethu. Le favor ibheki ukuthi uvela kuphi. Le favor ibheki ukuthi unostandard bani. Kodwa mayifavor ikufavile. Sithi Nkosi sifavor namhlanje. Mdala wezinsuku le favor awayibeka phezu kwadokotela mayihlale phezu kwethu. Mayihlale kulo mama, mayihlale kulo baba. Phakamisa isandla uvale wakho amehlo. Uzothi uma uqeda ukumemeza on top of your voice, ube sewushaya izandla, ube sewamukela ifavor. Udokotela uzoza azobonga. Abonge uNkulunkulu ngoba ifavor seyihleli phezu kwakho. 7 favor, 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 favor over your life, favor on your finances, favor on your business, favor everywhere you go. Receive favor, receive favor, receive favor.